Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi nanamhlanje ngalomzuzu ngalesi sikhathi. Sibonge nje ubaba uhlala ekhaya ezulwini ohlezi sibusisa ngesikhathi lapha emhlabeni. Yazi abangike ngihlale ngiyijulile le ndaba. Ngiye ngibuke indlela abantu abaphilayo abangaboni umusa uNkulunkulu abenzele wona, abangaboni ububele uNkulunkulu abenzele bona ngoba baningi abantu ababehlela ukuthi ngo-2024 ngifuna ukuthi ngizibone ngenza ukuthi, ngo-2024 ngifuna ukuyibona sengithengile imoto, sengisebenza, sengenza u-1 no-2 no-3, but zonke lezo zinto befuna ukuzibona benjani, bephila, kodwa kwangenzeka kanjalo, kodwa namhlanje sihamba phezu kwabo. So thina esisaphila, we are at utmost lucky ngendlela eyisimanga. Thina esisaphila sisanethuba lonke lokwenza konke esikufisayo, lonke lokwenza konke esikuhlelayo, lonke lokwenza konke esikucabangayo, unlike them abangasenalo ithuba lokwenza okunjalo. So ngaso sonke isikhathi kumele sihlezi singabantu simbonga ubaba ohlala ekhaya ezulwini ngesipho esikhulu kangaka esiwukuphila, ngesipho esikhulu kangaka asabele sona sokuthi siphefumule, sivuke namhlanje, siqhubeke senze zonke izinto esizenzayo futhi nesithanda ukuzenza singabantu. So namhlanje nje ngiyafisa sibuyele emuva ngoba kulezi insuku uNkulunkulu is busy taking me back to ama-topics amaningi eseke abadlulisa amazwi akhe ngamaphupho, kodwa othola ukuthi yonke into angizange ize ichazeke kahle because I was busy focusing more on TikTok, kodwa lapha isikhathi sifishane, so the message doesn't get to be full, iphelele ngendlela ubaba ohlala ekhaya ezulwini athanda ukuthi siyithole ngayo, siyiqonde ngayo, nokuthi siqwakashele kanjani, senze njani, because many people they end up having questions ukuthi njengoba ukhuluma kanjena kumele kwenziwe njani, kumele senze njani. And this platform uNkulunkulu asibusise ngayo, that is where singakwazi ukuthi sithole inkinga, ukuthi nayi inkinga esibhekene nakho, nakho okuzayo, but what is isixazululo kuyona yonke inkinga, ngoba ayikho inkinga engenayo solution, kuphela kuba umuntu ukuthi ukhetha ukuyisebenzisa yini leyo solution leyo asuke enikezwe yona ngaleso sikhathi, noma ukhetha ukuzifunela eyakhe isolution ngandlela yakhe. Kodwa njengobaba onothando ohlala ekhaya ezulwini, uNkulunkulu wezixazululo, uNkulunkulu wama-solutions ezintweni zonke ngaso sonke futhi isikhathi, okumele thina sikwenze ukuthi simlalele, sisifune isixazululo sakhe asinikeza sona, sifune isolution yakhe asinikeza yona, ebese siyayithatha siyisebenzise ngoba iyona ewusizo. Remember ukuthi uNkulunkulu yena udalile konke, remember ukuthi uNkulunkulu ubona konke, remember ukuthi ubona izolo, ubona namhlanje, abona ikusasa. So uNkulunkulu always have a solution because wazi umzimba wakho wonke, azi ingqondo yakho yonke, azi ubuthakathaka bakho bonke, azi kusasa lakho lonke, azi yonke into ngawe. So if azi konke, leyo muntu lo hlezi ene-solution ngawe. Fana nomzali ekhaya uwumntwana uthi ma nginenkinga, yazi nakho ngibona ngazuthi ngiyephelelwa laphaya emakhabetheni amapeni ami, umzali uzokunikeza isolution yokuthi yazi enza njani ukuze amapeni akho angapheli, ngoba wena ngaso sonke isikhathi uthanda ukubhala phansi, ngcono usebenzise amapeni akho omsizi because awa inki ahlezi ephela. So uma usebenzisa lawo umsizi azokwazi ukuthi ahlezi ekubhalisa kangcono futhi awasheshi wona ukuphela, futhi wona awasebenzisi kakhulu esikoleni. So umzali because usekhulile u-understanda kangcono ukuthi ubhekene nani, u-understanda kangcono i-situation yakho, u-understanda kangcono ukuthi ungasizakala ngandlela yiphi kanjani, uyena ozokutshela ukuthi yazini, rather use your pencil khona uzosizakala, rather use this, rather use that, khona kuzoba right, ukuthi mana kugesi usuhambile ngizama ukufunda ngenze njani, athi nali lambu sebenzisa lona. So as okhulile, as one-understanding, onokuqonda okungcono nokuhlakanipha kangcono, uyena ozokwazi ukunikeza isolution eyisixazululo
esiphelele osidingayo futhi ozokwazi ukuthi usisebenzise. So namhlanje nje isihloko ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini athanda ukuthi sisazi isihloko esithi isizukulwane esilandelayo sizohlupheka kakhulu. Isizukulwane esilandelayo sizohlupheka kakhulu. And iscripture nje uNkulunkulu angimbolele sona kakhulu ngalesi sihloko. It is Matthew 24 verse 19. Ufundeka kanje: kepha maye kwabakhulelweyo nabancelisayo ngalezo zinsuku. Njengamanje siphile ekhathini zokugcina. Siphile ekhathini la khona umhlaba usiya ngokuya uyagoqa, kuya ngokuya zonke izinto ziyanda, kuya ngokuya isikhathi siyancipha lapha emhlabeni. And then lesi sikhathi sitshelwa ngakho sokule ncwadi yeMatthew 24, this is the time whereby zonke izinto zizokonakala. Because if you read the whole chapter la uJesu esiqaphelisa khona ethi qaphelani, nazi ikhathi zokugcina kuzoba nabadukisi abaningi, qaphelani nazi ikhathi zokugcina kuzophela uthando kwabaningi, qaphelani nazi ikhathi zokugcina kuzophela uthando, konke kuzokwenzeka ngendlela eyisimanga engekho right. Kodwa qaphelani futhi kulezi zinsuku zekugcina ukuthi nihlale ebukhoneni boNkulunkulu, ngoba ngalezo zinsuku ilapho indodana yomuntu isizobuya izolanda ibandla layo. Ebese ethi maye kulabo abakhulelweyo nalabo abancelisayo lesi sikhathi uma sibafica. Because siphile ekhathini la khona whereby i-beast system noma i-system esizo-implementa njengamanje. Okay, mangabuyela emuva nje ngichaza ukuthi yini i-system. I-system indlela abantu abaprogrameke ngayo, noma it is a way yokwenza izinto. Njengoba sine-system yokuthi umntwana mesesamncane kumele ahambe ecreche, ahamba e-primary school, lower primary school or junior primary school, senior primary school and high school. And after high school you have to go to college or varsity. After varsity you have to apply for umsebenzi. That is a system. Indlela ekwenziwa ngayo fana noma kwi-computer, you know, emsebenzini lapha mhlawumbe e-home affairs kanje baze bathi system offline, because ila bestorisha khona all the data, all the information ngabantu. I-system indlela ekwenzeka ngayo izinto, indlela ekufoldwa ngayo each and everything. Because i-system indlela abantu abafakwe ngayo esikoleni, indlela abantu ababekwe ngayo emsebenzini, indlela ababento, you know, izindlela ezahlukahlukene abantu ababekwe basabalaliswa kuzona. So the beast system ezayo kulesi sikhathi sokugcina iyona esabeka kakhulu leyo ethi khona uJesu maye kwabakhulelweyo nabancelisayo. Because let us say kule beast system le kuzothiwa konke ukudla mhlasimpe ithini lengane lizoba elingaka, because njengamanje I think liho 300 mhlawumbe kuthiwa lizoba 900. Maye you have a child, maye kumele ubaleke. Naku kubulawa bonke abakholwa, naku kubulala bonke abantu ababiza igama likaJehova, kubulala bonke abantu abenza konke okukhothamela uNkulunkulu. Maye ifuna ingane, maye ifuncelisa, siyobaleka nengane emahlathini, ubaleka nengane ngaphansi kwamabridge, ubaleka, you know, things like that. But isizukulwane esilandelayo sizohlupheka kakhulu kunaqala, kuzothwala ubunzima obukhulu kunalobo bukhona njengamanje. Because lobo bukhona busabuncane kakhulu, it is very limited. Njengamanje usakwazi ukwenza nanoma yini, njengamanje usakwazi, you can go and have all the fun in the world. You can sleep for as many hours as you like. You can go and eat whatever uthanda ukudla. Usangakwazi ukwenza nanoma yini. Njengamanje akakenzeki lutho, akabonakali lutho. There are times that are coming, real time. Izikhathi la khona kuzocaca ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Izikhathi whereby isitha sizobabonisa abantu ukuthi lalelani la, mina kahle kahle ngokuthi, mina kahle kahle ngizele kuzokwenza u1 no2 no3. So bantu bakaNkulunkulu, ngayonke lemiyalezo ngifisa ukuthi abantu bakhanyiseleke ngeqiniso ukuthi there is a solution, which is God. That's the only solution. Futhi ayikho enye, futhi ayisoze yaba khona enye, because isombululo sokuqala sokugcina singuNkulunkulu uJesu Kristu.
So iphupho ngaba nalo umhla ka-10 March 2024. So ngalolu suku ngiphupha ngihlangene nomunye umama. Khona nje umama lapha egcekeni okhulelwe. And efika lapha ekhaya, so angimbulele isisakhe, like asimbule nje iskipa sakhe. Mengimbula iskipa sakhe engibona isisa sakhe, in my mind I'm just thinking ukuthi mina ngizobona abantwana bekhahlela as normal, because umuntu mengabe ekhulelwe, the only thing osuyilindele it is izingane zikhahlela esiswini. So because that is what is expected to each and every person who is pregnant. And okucacisa ngokusobala ukuthi wonke umuntu uhlezi ecabanga ukuthi izinto zisafana, obekwenzeka eminyakeni edlule eminingi kusanjalo kusenzeka ngokufanayo. We all think ukuthi izingane. So what I'm trying to underline lana ukuthi, since in my mind mina ngizitshela ukuthi izingane ziyakhahlela, right? Ngizitshela ukuthi izingane zizobehave ngale ndlela engazi ngayo, engijwayele ngayo, angithi ngizitshela lokho, ngizitshela ukuthi ngizobona lokho, but unfortunately angizange ngize ngibone lokho. So thina abantu we expect ukuthi kids zizoba ingane ezinhle, njengoba ingane sizazi kanjalo uzozala nje ingane enhle, zizoba ingane ezithandekayo, no those bubble children ongazuthi nje ungavela uyithathe uyiqukule uyidlalise. You know, we all expect kids ukuthi zibehave kanjalo, and expect ukuthi ingane zihloniphe kakhulu, because ingane encane ukuthi ayithuma ugijimela ungile esitolo. We all expect izinto ezikanjalo. We all silindele ukuthi izingane zihloniphe, zilalele, zibe zinhle, zithandeke. Ingane engazuthi ungavela uyithathe nje ukuthi hayi sacela uzolala nami namhlanje, noma uyithathe uthi ngazuthi sacela ukuthi ngiyikhiphe ingane yakho namhlanje ave ilungile, ave ithandeka. Yazi, you know, we have expectations anjalo. Singabantu sifuna ukubona izinto ezikanjalo, si expect ukuthi ingane zidlale lapha yana, si expect ukuthi izingane zithumeke, zibe izingane ezithobekileyo futhi. So in our mind thina abantu izingane ezizalwayo njengamanje, we expect them ukuthi zibehave njengengane za 1996, we expect them ukuthi zibehave njengengane za 2000, njengengane za 98, njengengane za 99, but it is very unfortunate ukuthi akubi kanjalo. It is very unfortunate ukuthi lezi ezifikayo njengamanje, njengoba azisekho zinhle, azisazihlambulula izingane, asenendaba nokuthi mele ngibe right, ngibe muhle, ngithandeke, azisenandaba izingane ukuthi kumele ngihloniphe usibanibane, mangithe angifuni kubaba omdala angifuni, so what? Azisenandaba izingane nokudlala, isafuna ukudlala ngisho umasigcozi. Izingane seyifuna ukuhlala la zibuka abazali emehlweni mebexoxa indaba, zihleke mayihleka, zifakaze mayifakaza, ziphuze kanye nabo abazali, zenze whatever ezithanda ukuthi ziyenze lapha emhlabeni, zenze whatever efike engqondweni zazo, because azisabehave ngale ndlela le ebekade sicabanga ukuthi izingane they supposedly have to behave ngaleyo ndlela. So njengamanje azisenzi ngaleyo ndlela, azisathandeki izingane zamanje, but usuthi ibuka njengani ukuthi kuthi qhifi. Angiphathi ke kulezi sezama teenager at the age of 12 years sizikwazi ukuma emgaqweni, udlule umama una 50 years, udlula nomyeni wakho ona 60, nidlula niphethe igrosa, zizimele ziyazixoxela, niyasindwa zizimele zizixoxela, ezinye ziyazijolela, ezinye zenza umathanda. Azisenzi ngale ndlela le esilindele ngayo thina. So njengamanje abantu bacabanga ukuthi mabesaqhubeka bazale basezozala izingane ezinhle, basezozala izingane ezithumekayo, izingane ezilalelayo, izingane ezihamba ziyodlala, ingane eyazi ukuthi mangena umuntu la egcekeni mele mekade ibuka iTV, icima iTV, iphumele iyodlala ngaphandle. Mekade ngena umuntu omdala akumele ihlale lalela indaba zabantu abadala, akumele ihlale zenze zonke lezi zinto. But njengamanje akusafiki inzalo enjalo, igeneration yamanje ayisabehave kanjalo, inzalo esizalwa manje ayisenzi kanjalo. But uthi ufika umuntu ingane vele inyuse kakhulu iTV, ukuthi uyafika umuntu omdala or ufikele ukuzokwenza nezihlanganaphi, azinendaba nokuthi kumele ziphumele ngaphandle, azinendaba nokuthi zimele ziyodlala, azinendaba nokuthi zi-offerishe mhlawumbe ukuthi ngingakukhelela noma amanzi, ngingakukhelela udingani, ungathanda itiye, ijuice, ungathanda no drink khona efrijini, khona 1 or 2. They do not care ngaleyo nto.
But thina abantu we still expect ukuthi izingane zizofika njengamanje zizobe yilezi zingane esizicabanga, lezi zingane ezithandekayo, lezi zingane esifisa ukuthi kube yizo ezizoshintsha ikusasa, kube yizo ezizowenza ikusasa libe ngcono kunalokho. But cha, akuzoba njalo. So mangiqhubeka nje naleli phupho in this dream, ngiqhubeke ngibone uma ngivezela isisakhe so yilokho enganginakho emqondweni ngaleso sikhathi kuleli phupho. Kodwa uma kuvela isisu sakhe akuzange kube njalo, kodwa isisu sakhe savela ama-veins adabuka kabuhlungu. You know those veins abantu ababanawo mengabe ekhulela, especially mhlawumbe mezokhulela amawele, umuntu abe kuthiwa yini izithi imiyeka, something like that. Bese lawo ma-veins lawo ngangibona wona, and wayenomthungo futhi ngoba useke wazithwala futhi ngaphambili. So mangibona lama veins ngibona ngathi ayadabuka, like they are tearing, ahlukana kabuhlungu. Ubona ukuthi buhlungu lento kulomzali ngoba lento le ayenzeki ngendlela enormal, ayenzeki ngendlela ejwayelekile. And when I was writing this down, the Lord made me remember indaba ya remember uRebecca unkosikazi kaIsaka ekhulelwe amawele, ekhulelwe izizwe ezimbili, uJakobe noEsau. Lezi ngane kwakumele eswini zijabule zikhahlele, but they were not doing so. They were turning zilwa ngoba kwakunezizwe ezimbili. So they were busy fighting, nalo efuna ukulwa nalo efuna ukuphuma kuqala, kwaze wagcina sephume kuqala ke lo omdala ongiIsau, omunye ephume ebambelele onyaweni lomunye, because they were busy fighting. So ukulwa kwabo, I'm definitely 100% sure ukuthi kwakumzwisa ubuhlungu umzali wabo uRebecca. Kodwa lokho kwakungavimbi ukuthi le nzalo ezayo it is bringing something that is not normal, that is different lapha emhlabeni. So sisisuka lapho busy lesi sisu si-stretcha, kwenzeka into engajwayelekile. Lokho kwangivezela isithombe sokuthi no man, lezi zingane ezizayo akuzile zizoveza into ejwayelekile, azizile ukuzobehave ngendlela ejwayelekile, azizile ukuzotshengisa i-character ejwayelekile, azizile ukuzokuletha imfudumalo because ingane kumele izoletha ushintsho emndenini, izoletha uthando, izoletha ubumbano, izohlanganisa. But lezi ingane ezizayo yazi izona ezohlaba ihlikize, izona ezodala ingxabano kubazali, izona ezoqhatha umama nobaba, izona ezoqhatha amakhaphuli, izona ezodala inxokozelo, izona ezosusa abantu ekukholweni, zisusa abantu uNkulunkulu. Le nzalo ezayo izohlupheka kakhulu lapha emhlabeni. So kuthe kusanjalo sisawasha izimpahla sesanjalo umama sidabuka esisu, sathi sisuka sabe siwasha izimpahla zezingane. Kodwa uma ngizibheka lezi zimpahla zincane kakhulu ngokwesize, ngathi izinto noma izingubo zengane encane. Wow, mhlawumbe mangabeka ngamagama acacile azoshesha understand ngazuthi izingubo zaboNostoli. So mas busy siwasha lezi ngubo. I'm busy washing, umama uyaneka, ngiyawasha, umama uyaneka. Futhi zinjalo lezi zimpahla zindala. So sonke sizokhumbula futhi siyazi ukuthi wonke umuntu mengabe ezoba nomntwana uyaye athande ukuthi ngaso sonke isikhathi umntwana wakhe agqoke izimpahla ezintsha. I mean, uba ungazali ingane ayilethele emhlabeni ukuthi izogqoke izimpahla ezindala zodwa. No, this is nothing like that. Ayithandeki le nto, but uyakuthanda ukuthi umntwana wakho agqoke izinto ezintsha because ulethe impilo entsha. This is a new life eza lapha emhlabeni. Le new life icwebile, le new life ayinasono, ayinasici, ayinansila yokungcola yalapha emhlabeni. So ayilethwe nezimpahla zayo ezintsha ezisanda ezintsha njenganayo, so that izoletha okusha ngaso sonke isikhathi, ilethe impilo entsha. So wonke umuntu uyakathanda ukuthi umntwana omusha alethe okuhlukile ekhaya. Akekho umuntu ongaletha ingane lapha emhlabeni ayilethele ukuthi izoqhubeka with ukuphuza lokho kukhona kugcwele lapha ekhaya emndenini, izoqhubeka with impebo lekhona egcwele lapha ekhaya emndenini, izoqhubeka with izifo ezikhona ezigcwele lapha ekhaya emndenini, izoqhubeka with whatever
inkohliso, whatever ukuphila ongekho right okukhona okugcwele lapha emndenini. But wonke umzali usuke letha ingane elethile ukuthi izoletha okuhlukile, izoletha umguquko, izoletha ushintsho, izoletha isithombe esihle, izoletha igama elihle, izoliphakamisa leli khaya, izophakamisa lo mndeni, izosiphakamisa lesi sibongo, izoletha okuhle kodwa futhi izoletha okuhlukile ekhaya, ilethe okuhlukile empilweni, ilethe okuhlukile emphakathini. Ikuletha okuhlukile kanjani ekhaya? Iletha okuhlukile ngokuthi kungabisabehave ngendlela ababehave ngayo. Iletha okuhlukile ngokuthi izothuthukisa leli khaya, whether iyalikhulisa, whether iyalakha, whether ifunda kangcono, whether yenza kangcono. Iletha okuhlukile empilweni, which is in life. Because impilo ephila la ekhaya isuke ingathandeki. But lo musho ozelwa hlasimpe yena uzokwenza kangcono, hlasimpe uzosiza leli khaya kule nhlupheke khona. Emphakathini izoletha igama elihle lwakanjoko, izoletha igama elihle lalesi sibongo. Because lesi sibongo sesifile sesibhidlikile, igama la ekhaya has been tarnished ngendlela eliyisimanga. Lesi sibongo sesidiqelele phansi, sesihletshiwe, sebethakathiwe, bonke baqalekisiwe. But lo musha usuke ezoletha okuhle okungcono. Njengamanje uNkulunkulu ngikhumbuza njengamazwi amnandi athi Exodus 20 athi enene ngokuba ngihambela ububi bawoyise kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo, kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abagcina imiyalelo yami. So there is that kind of hope even with parents ukuthi ingane mayizala mhlasimbe le izobehave kangcono, mhlasimbe le ebehaveni kwayo izokwazi ukuthi ibuyele enkonzweni iyokwenza intando kaNkulunkulu bese sonke sithethelele izona. Because kunabantu abaningi abake bakholela ukuthi yabo noma ngingafa mina mhlasimbe ngizobuya ngize ingane zami zizongishadela zona, ingane zami zizobhabhadisa on my behalf, ingane zami zizongenzela zonke lezi zinto. But uthola ukuthi angeke kuze kwenzeke, but deep within umzali usuke naleso sifiso sokuthi ingane yami izokwenza kangcono. So uthini uNkulunkulu? Uthi yes it happens, kuyenzeka ukuthi umntwana wakho wena kade wona umzali okhokho kade bona, but ngokufika kwakhe yena mefika amkela ivangeli, yena mefika ethola ukukholwa, ethola insindiso, azana noJehova umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu uzomenzela umusa, uzozihlambulula zonke izono zakhe kuphela uma egcina imiyalelo kaJehova, egcina imiyalelo eyishumi, egcina imiyalelo kaNkulunkulu. And zonke lezi zono ezaba khona zokhokho bokhokho ziyakwazi ukuthi zithethelele ngenxa yakhe, ngenxa yokwenza kwakhe ukulunga, ngenxa yokusindiswa, ngenxa yokuthi anikelele, abhabhadiswe on your behalf. Ahamba athi ngiyonikelela abazali bami, cela Nkosi ubakhulule la bekhona. Ahamba athi ngiyonikelela ugogo wami, cela umkhulule esiqogweni la ekhona, ngiyonikelela umkhulu wami, ngiyonikelela. So inzalo entsha, abazali basuke befisa ukuthi izoletha okungcono, izoletha inguquko, izoletha ushintsho, izoletha okuhle kodwa okuzoba usizo bona bahlulekile ukuthi bakwenze. Because wonke umuntu mephila lapha emhlabeni uphila impilo yakhe, uyagijima, uhambo agijime ngandlela thizeni, but la ihluleke khona uyakafisa ukuthi ingane yakhe ithathe ebese yenza kangcono. Kufana nomzali ezohlupheka lapha emhlabeni, ahluphekele kodwa ukuthi yazini ngcono ngihluphekele ukuthi ngifundise ingane yami ukuze mangifundise yona isizosala yakhe umuzi, ngoba mina ngibakhulisile ukuthi uroom, kodwa ekubakhuliseni kwami mina bese ngigijimela ukuthi badle bakhule bathole imfundo engcono ukuze lo 2 room ezophendula u8 room umntana wami. So abazali iyona into abayifisayo ngabantwana babo lapha emhlabeni, iyona into abayifisayo ngenzalo yabo lapha emhlabeni, iyona into abayifisayo ngokuletha inzalo entsha ukuthi mhlasimpe bona they will do better than me, mhlasimpe yena uzoba nayo imoto, mina sengimdala angikaze ngibe ngisho nginezincwadi zokushayela, kodwa yena umntwana wami uzoba nakho okungcono kunami. Angiphathi ke if bekhule behlupheka, umzali usuke nesifiso esigcwele sokuthi umntwana kubo yena ozosisusa inhlupheko la emndenini, kubo yena ozophakamisa igama la emndenini, kubo yena ozoletha
ingcebo lapha emndenini. Usuke naleso sifiso leso eyibona ingane yakhe ikhula, aza asho umzalwane athi awu udokotela wami wakusasa lona, aze asho umzalwane wami athi umhlengikazi wami wakusasa lona, ummeli wakusasa lona, usibanibani ukuthi nokuthi kwakusasa lokhu, because usuke ebona efisa something, efuna ukuthi ibe yintsha, ibe yinhle ngomntwana wakhe, ibe ngcono kunaye, ibe ngcono kunempilo yakhe, ibe ngcono kakhulu kunezolo, but ilethe okuhle kodwa lapha emhlabeni. So abazali bayathanda ukuthi izingane zixoshe amakati emaziko, and uma kunezinkinga ekhaya umntwana alethe isisombululo. Yikho abaningi beqamba izingane amagama njengoVusumuzi. Nali ikhaya liyafa liyaphela, kodwa ngale ngane entsha hlasimbe iyona ezovusa umuzi. Nali ikhaya liyafadabala, umuzi uyaphela, kuyaxatshana, kuyahlakaze, kuyahlophazeka, kodwa yena uzowuvusa lo muzi. Yena uzolanda unkosikazi, unkosikazi azale ingane, siqhubeke isibongo sakaMbonambe, siqhubeke isibongo sakaMkhize, siqhubeke isibongo sakwaMthembu, sakwaBhengu. Uyena ozokwazi ukuthi awulungise lo mndeni, uyena ozokwazi ukuthi enze kangcono. Naku unokukhanya, naku umnyama lapha ekhaya akusebenzi muntu. Umnyama lapha ekhaya siyiphelela ngamaqolo sonke. Kumnyama lapha ekhaya sihlezi sisingethe ifu lomnyama, kunamathuna awu-10 egcekeni. Kodwa yena uzoletha ukukhanya. Sifisa ukuthi ngokumzala kwethu alethe ukukhanya okuhle okungcono lapha emndenini. Alethe impilo, impilo enhle. Uzoletha impilo enhle lapha emhlabeni. Uzoletha impilo engcono lapha emhlabeni. Uluthando. Alukho uthando, ngihlukene nomyeni wami. Siyaxabana, uhlala le unkosikazi useze wathutha. Sihlezi sixokozela, kuhlezi kunezinkinga, kodwa lo mntwana uzoletha uthando lapha emhlabeni. Uluthando, uzoletha ubumbano, because umntwana uyahlanganisa, umntwana uyaqoqa, umntwana wenza ubumbano. So uzoletha uthando, uzoletha uthando lusha, uthando luhle, uthando lomndeni, uthando lokubekezelelana. Uzolubuyisa lolo thando lakuqala, uzobuyisa lolo thando lobudala. Uthando uxolo. Kuhlezi kuxatshana lemndenini, kuhlezi kuliwa, kuhlezi kubangwa. Kancane kancane masekuphuziwe bayamemezana, wena vele ukuthi wena nangu wena wabulala ugogo, wabulala umkhulu, yena wabulala usibanibani nosibanibani. Mhlawumbe nayo nengane lezo iyona ezothanda uxolo, iyona ezothi makuqala ithi cha mncane. Iyona ezoba umlamleli, izoba umlungisi, iyona ezoba umlamuli, iyona ezoba umxolisi, ilethe uxolo, ilethe ukuxolelana lapha emndenini. Iyona ezoletha iyona ezobusisa, ezobuyisa, iyona ulethe ukuthula, iyona ezobeletha ukuthula lapha emndenini, because kuhlezi kuliwe, hlezi kuxokozela, kuhlezi kubangwa, kuhlezi kwenzeka izinto eziningi, kodwa yona ulethu ezosilethela ukuthula lapha emndenini. Umzali uyiqamba ingane ngenhloso yokuthi izoletha okuhle okungcono nompumelelo. Lapha emndenini akho ngisho yedwa afika ka-matric, akho ngisho yedwa sewangena e-university, akho ngisho yedwa sekwa-graduate, akho ngisho yedwa sekwakikizelwa, akho ngisho yedwa. Kodwa le ngane le sifisa ukuthi yona izoletha impumelelo lapha emndenini, izona ezosiphumelelisa, iyona ezoletha ukuhle okungcono lapha emndenini, lokho esikufisayo thina silo mndeni wakwaKuyama. So ngaso sonke isikhathi umzali mengaba eletha umntwana lapha emhlabeni, njengoba kade ngicabanga lapha ngibona lezi ngane, I was expecting ukuthi lapha esiswini zikhahlele njengoba njengenhlala yenza, but akwenzekanga ngaleyo ndlela. Kodwa umzali usuke nesifiso sokuthi izingane zizobehave kangcono, usuke nesifiso sokuthi ingane izoletha okuhle okungcono lapha emndenini, okuzoba okuhle okuyintuthuko. Because akekho ungathanda ukuthuthuka, akekho uthanda ukuhlala stand still lapha ebumnyameni, stand still ekungcoleni, stand still ukuthi sihlupheka sonke nale ngane ezayo nayo izohlupheka. Akekho ufikile esikoleni ka-matric sonke kuzoba njalo. Because abanye baze ajabulele nje umzali ukuthi ingane yakhe ifikile ka-matric, because yena akafikanga ka-matric. Ajabulele ukuthi ingane yakhe iye e-university, ya-accept, ujabulele nje lokhu ukuthi i-acceptiwe. Yena akakaze, because yena wagcina grade 2 esikoleni, yena wagcina grade 5 esikoleni.
Ajabulela nje ukuthi ingane yakhe awe ma umntana wami useze wafika kunyaka wesibili evarsity. Ajabulele lokho because ingane yakhe ithola okungcono kunaye. Ithola okungcono kunomyeni wakhe. Ithola okungcono kunomndeni wakhe. Ajabulele nje ukuthi ingane yakhe lengane behave kangcono kunazo zonke izingane emphakathini. Behave kangcono kunaye because yena umzali ukhule ehlupha endlavini, ukhule ethanda abafana ehlala emgaqweni, ukhule emhlupha umzali wakhe, ukhule engalaleli, ukhule engenzi kahle. Ajabulele ukuthi ingane yakhe yona ivalele endlini ayiphumi ngisho ukuphuma. Ujabulele ukuthi ingane yakhe mayithuma ithi yebo ma ngizokwenza njalo yenze exactly. Ajabulele lokho umzali because ingane yakhe behave way better. Ibehave ngendlela athanda ngayo, ngendlela enhle enthabisa emenza futhi aziqhenye ngalokho. So abantu banokuzitshela ukuthi zonke izingane ezizayo zizobehave exactly the same way. Zonke izingane zizoba khona njengamanje zizobehave ngale ndlela abacabanga ngayo nangendlela ababone ngayo kwenzeka ngaphambilini. Guess what? That is not the case. Akunjalo, akuzoba njalo. But into engayibona lapha esiswini kasibona sidabuka, tearing kakhulu kabuhlungu, simdalela simbangela ubuhlungu umzali. So ngale nkathi izingane lapha emhlabeni uyigqokisa izimpahla ezintsha, uyigqokisela ukuthi izoletha ukusha. Kodwa in that dream unfortunately sasingawashi impahla ezintsha, but sasiwasha izimpahla ezingcolile ezindala. Sasiwasha izimpahla ezincane, small sizes. Izimpahla efanele ngabe lezi ingane ezintsha aziyilingane. Ekufanele ngabe lezi ingane ezintsha azifanele because izimpahla ezifanele inonodoli. Kumele ngabe azilingane lezi impahla kodwa siwasha zona lezi zimpahla ukuthi zizozigqoka. Adi ngiyakhumbula nje in between the washing, njengoba sibhizi sowasha, I found myself ngiwasha ithawula underline elalimhlophe kodwa seligqwalile futhi lidabuke ngale ndlela yokuthi sekusele uhalf. You know, when it comes to itawul, sorry, let me make an example. Nali towel, let's say towel lakho leli ngixolele nje imfaduko yami le. This is your towel, ne? Mase lidabuke yonke le part, yonke le idabukile, and kusele la nayo le part it is torn, but I'm busy washing it. I'm trying to wash it. Ngiyawasha khona kunjalo. Cause engqondweni yami I'm like, lezi zimpahla lezi zigqwalile, zindala, zingcolile, zincane in sizes, and lezi zingane ezizayo zinhle, zifresh, and lezi zingane they are big in sizes, but zizogqokiswa izimpahla zezingane ezingazifanele, ezingazilingani, ezimbi, ezingcolile ngalo luhlobo. Alesi kakhulu ngalokho I was saying ukuthi lezi zingane zigqokiswa izimpahla ezingazifanele, izimpahla engazona ezazo, zigcwele izinsila ekungazona ezazo, kugcwele izinto ezingazilungele. So ngiyasho ephushweni like I was saying, I was busy washing this towel. So uma ngiliwasha le towel ngagcwala usizi olukhulu kakhulu enhlizweni yami ngoba nalezi zimpahla sesiyazama nje ukuziwasha kodwa zibolile futhi azifanele abantu abasha abacwebile abasanda kuzalwa ngoba laba bantu baphiyo bacwebile kakhulu abanasici nakungcola ngisho nokuncane. But we're trying to wash them ukuthi okay inkosi yami bazigqokeke lezi zimpahla because azikho izimpahla ezintsha, ugcwele usizi, akukho kusha, but konke sekukhona njengamanje, konke ukungcola kukhona njengamanje. So lapha emhlabeni sonke siyazi ukuthi ayikho into entsha ngaphansi komthunzi welanga, but konke oseke kwaba khona kusazophinde kube khona futhi namhlanje because siyabona futhi siyazi sonke ukuthi and since ingekho into entsha lapha ngaphansi komthunzi welanga, ingekho into engasimangaza sithi ayilokhu mhlawumbe kusha mhlawumbe asikazi sikubona cha yonke into iyarepeatheka lapha emhlabeni, even history repeats itself. Yonke into eyenzeka kudala iyenzeka manje, all the fashions ayikhona kudala alibele ebuya kancane kancane. Kudala kwakhonza
izinto, kukhonza ilanga, kukhonza imoya, kukhonza zonke izinto, and they keep on coming back. Zilibele zi-implementa kukhonza bonke labo nkulunkulu. Kudala kwakukhona izingelosi lezi ezawo eziwu-200 inzalo yazo, and what is it doing? Iyabuya njengamanje izolwa nabantu, iyabuya manje izolimaza abantu, iyabuya njengamanje. So everything esebeyaba khona iyaphinde ibe khona. If kudala kwakuphuza okhokho bethu bephuza, namanje bekuqhubeka kwenziwa the same thing. If kudala okhokho bethu babe behave benenkani bengafuna ukulalela, namanje kwenzeka the same thing. If kudala okhokho bethu babephila ngokuthi bagcobe idosha, bagcobe baze bagcobe le yanto babethatha. I remember nje with my granny wayethatha inhlaba esiyomile, ayigcobe afaka konke lokho ayekufaka, ebese efeka kube yidosha. Namanje phela ukuthi ezamanje izinto sizifake usuyithenga ka-Woolworth, usuyithenge uLizi, usuyithenge esitolo esithe ukuba phezulu, uthenge eZara kube ngazuthi into entsha, kanti cha vele into ekade yaba khona kudala. Zonke ubucwebe izinto ekade zesifaka. You remember with the Egyptians babefaka amagolide, befaka izinto ezinkulu, bezihlobisa, bezicwebezelisa, benze zonke lezi zinto, and all those things they all come back to be behaved ngaleyo ndlela nanamhlanje nangalesi sikhathi esisaphila sona. So everything ngaphansi komthunzi welanga ayikho yintsha, but konke seke kwaba khona, it all comes back. Konke seke kwabusa kuphinde kubuse, konke seke kwavela kuphinde kubuye kuvele futhi namhlanje. So siphila in that kind of time whereby izingubo lezi ezikhona njengamanje, bonke ububi, zonke izici, zonke izenzo ezikhona njengamanje ziyaqhubeka zivele. So zonke izingane ezifikayo zisezifikela ukuzombatha yonke into ekhona, zizombatha impilo ekhona njengamanje, zizombatha insila yokhokho. Ufike manje ingane ithi vele ekhaya ngoba kuhlatshelwa amadlozi nami ngizohlabela wona, fike vele ekhaya ngoba kukhonza izithombe nami ngizokhonza zona. Isifika isizombatha vele obekade kuvele kukhona lapha emhlabeni, okade kuvele kukhonzwa ngakho, okade kuvele kwenziwa, izombatha lokho. Whether kuyifanele noma kuyifanele yona icwebile, akusena ndaba konke lokho, but isizokwembatha lokho okukhona vele okudaliweyo, okukhona ngaphansi komthunzi welanga, of which it is a huge problem. Cause kahle lapha emhlabeni uNkulunkulu mengabe eletha indalo entsha usuke elethela ukuthi izokhonza yena, usuke elethela ukuthi izokhothamela yena, izokwenza intando yakhe. But unfortunately because lapha emhlabeni sekugcwele konke ukubi, insila empi, konke amanga esitha, wonke umuntu ozayo uzela in the very same thing, uzohlupheka naye. Njengamanje siphila emhlabeni la khona abantu behlupheka, la abantu besebenza kanzima, bekhandlekela imisebenzi, ayikho imisebenzi. Bafunda baqede, abantu bahlala emakhaya, bahlupheka, abantu behle benyuka emgaqweni balangazelela imisebenzi, bakhala kugcwele amaphara. Inzalo ezayo njengamanje izokwenzani? Izobehave the same way, izokwenza the same thing, nayo izokhala with the same problem. Njengamanje bonke abantu abagcwele esikoleni nabo bazophumela ukuhlala emakhaya njengabahleli emakhaya njengamanje. Bonke abasuke behlele emakhaya isukela ngomnyaka wa-2010 nabo baphumayo ngo-2011 bazophumela ukuhlala emakhaya, ngo-2012 baphumela ukuhlala emakhaya, 2013 ukuhlala emakhaya, 2014 ukuhlala emakhaya, 2015 kanjalo. Njengamanje siku-2024 khona abaphume ngo-2020 bahlele emakhaya, khona bazophuma next year 2025. Kuyimanje sikwi-period labo khona graduate ama-university, but bagraduatela nokuyohlala emakhaya nabo, nabanye kanjalo. So each and everything eyenzakalayo njengamanje bonke abezayo bazela to the same pit, bazela emgodini ofanayo, bazela ey'nkingeni ey'fanayo, bazela kulwazi oluningi, bazela kwingxubevane efanayo, bazela kwi-confusion efanayo, bazela usizini olufanayo. Yonke into iyafana njengamanje. We live in such times, and uNkulunkulu ikona nto ecacisa kakhulu, egqamisa ngalesi sibonakaliso nangaleli phupho ukuthi everyone is coming to the same pit, is coming to the same lies, is coming to the same dirt. Because if ingulube izala enye ingulube kuhlelo odakeni la, izokwenzani? Izohlala nayo odakeni lo kuhlala kulona la ekhaya, because isihlelo odakeni angithi. So la ndenini if siphila ngokuthi sikhonza kaShembe, ingane ezalwayo izokhonza kaShembe nayo, izohlala kule nkolelo yalapha ekhaya. But umdali wezulu nomhlaba befisa ukuthi masifika lapha emhlabeni sifunde ngaye,
befisa ukuthi masifika lapha emhlabeni sifunde intando yakhe, sifunde imiyalelo yakhe, sifunde ukuthi usidaleleni, ufuna sibehave kanjani, ufuna siphile kanjani lapha emhlabeni. But ngenxa yokuthi sesa-absorba sonke, sa-absorba amanga, sa-absorba izinkolo, sa-absorba konke ukungcola ogcwele lapha emhlabeni, nabezayo bezela the same thing. That is why bezele inhlupheko. That is why bezele usizi. That is why isihloko sithi isizukulwane esizayo sizohlupheka kakhulu. Because sifike vele kade inhlupheko yagrepwa, kade vele inhlupheko yathathwa, kade vele inhlupheko yabanjwa, bayigodla abantu. And ngabe sengibalisa kakhulu enhlizweni yami in the same dream. Just to remind you, in the dream, Pupa wesifazane fika engezele isisu sakhe, and kunokuthi sikhahlele, but it was stretching ngendlela ebuhlungu, and masisistretcha kanjalo the scene ishintshe, sesiwasha izimpahla manje, izingubo. So now we're busy washing this izingubo. I'm thinking enhlizweni yami ngase ngabalisa kakhulu, ngikhala enhlizweni yami ukuthi kodwa lo mama oletha lezi zingane ezingaka, because immediately I had an idea and an assurance ukuthi la eswini sakhe akakhulelwe ingane eyodwa. Because you can tell there's a huge difference if umuntu ekhulele ingane eyodwa or ekhulele ama-twins or ekhulele ama-triplets or more than that. You can tell. So I knew definitely ukuthi akakhulelwe ingane eyodwa lo mama. And I was like, njobe letha lezi zingane ezingaka lapha emhlabeni zizonakekelwa ubani? Because siphile esikhathini njengamanje lapho khona abantu bengenandaba. Siphile esikhathini njengamanje lapho khona kugcwele inzalo yezinyoka. Siphila esikhathini lapho khona abantu bezala izingane bese bezishiya ukuthi zizibonela. I want to make this example. I once had a scenario noma ngake ngahlangana nesimo lapho khona ingane, I think that girl iminyaka yakhe ngokumazi kwami I think una 15 or 16, but ke manje mhlawumbe usekhulile because lento yenzeke nje I think 2 years ago, but I never forget le nto engayibona lapha. So sise taxini and I was coming back home. Endleleni amise i-taxi, uhamba nomntwana wakhe, umntwana nje mncane, but umncane usiyakwazi ukuyihambela. I think the child is like 2 years or 3 years. So behamba nalengane amise i-taxi. Abhekise phansi because we were coming back. I-taxi yayisingasalayishi. Manje mamise i-taxi, no, avule ngampela. Avela angene kuqala etaxini. Angena ahlale phansi. Ingane vele isale ngeyodwa ngaphandle, yakhala ingane. And wakhumbula ngesikade sehleli phansi ukuthi uhambe ngihamba nengane, ingane yakhe. And I was like, oh, nzalo yenyoka. So we live in times whereby abantu they bring children lapha emhlabeni, babalethela vele kuma situations la khona ingasekho indaba nezingane, bazilethela vele kwisikhathi la khona sekugcwele inzalo yezinyoka. Sonke siyazi ukuthi inyoka yenza njani, ibehave kanjani. Inyoka izala enye inyoka iqeda ishiye lapho, izibonele ukuthi idlani, izibonele ukuthi iphila ngani, izibonele iziphantele. So nezingane njengamanje are the so called teenagers. Number 1 uyingane kwayena, number 2 akazi lutho kwayena, number 3 kwayena usadinga ukunakekelwa. So mezoletha umntwana ewumntwana kwayena uzomlethela kwinhlupheko ngoba umntwana akazi naye umzali akazi. So uma bengazi bowuthula abantu bani ozofundisa omunye? Lo ozayo omncane kakhulu uzofunda kanjani esefika vele asikho isikole vele komdala? And we live in times whereby people do not care. Abanendaba usemzalile ingane uzoyishiya lapha kanendaba, uyahamba uyofunda yena ubuyele esikoleni, uyahamba uqhubeka nempilo yakhe. They do not care. So engqondweni yami, enhlizweni yami, in that dream ngiyabalisa ngithi kodwa Nkosi yami, le ngane engaka eziza lapha emhlabeni zizonakekelwa ngubani? Because endalweni yethu, indalo yethu ngokuhlelela ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini, wayesihlelela ukuthi izingane sizinakekele. Wayehlelela ukuthi, let me just put it very simple, and abantu bayayazi le ndaba, ngiyazi kahle, I'm 100% sure. Umdali wezulu nomhlaba wayesihlelela ukuthi thina lapha emhlabeni siphile ngendlela yokuthi sinakekelana. Let's say ikhaya nje, ikhaya lakwaNgcobo. Lakhe ekhaya
nangu gogo, nangu umkhulu, nangu auntie, nangu malume, nangu mama, nangu baba, nayingane. Yonke lo mndeni lo uhleli la ndawonye. Ingane efikayo izonakekela ogogo. Ingane efikayo izokwazi ukudla kwa-auntie, izokwazi ukudla kwamalume, izokwazi ukudla kwamama, izolazi uthando lababa, izokwazi umalume uyayithatha ingane bahambe bayolusa nayo, usisi ubuye ayithathe bahambe kuyiwe emfuleni. Izokwazi uthando lalo bonke labo bantu, izokwazi yonke into, all revolving around. Izolazi ngisho uthando lamzali lukamama, hayi ukuthi umama uhambile ngokomsebenzi. Izolazi uthando likababa, hayi ukuthi ubaba akahlala apha ekhaya, ubaba unomuzi wakhe kwenye indawo mhlawumbe nomunye unkosikazi wakhe or something like that. Izolwazi uthando lagogo, hayi ukuthi ugogo uhlala kude nathi sihlala kude ekhaya. We live in that time whereby lungasekho loliya thando loliya umdalo wezulu nomhlaba ayekade sidalela ukuthi sithandane ngalo singabantu. We live in times whereby la khona ungasekho leyo ntshisekelo, lelo gqozi lokubumbana lokuhlangana, lolu mdalo wezulu nomhlaba ayekade sidalele lona, especially thina singabantu abamnyama. So the kids that are coming right now sezifikela kubantu abangesenandaba. Ingane yakho usuyizalela ukuthi izonakekelwa isisebenzi sakho, usuzalela ukuthi izonakekelwa uma wakho, usuyizalela ukuthi izonakekelwa ugogo wakho. Ayisezolwazi uthando lwakho, ayisezolazi uthando la auntie, ayisezolazi uthando lamkhulu, ayisezozazi lezi zinganekwane, because kwakumnandi kakhulu kudala. Thola ukuthi izingane zihleli ziyazi ukuthi ugogo uzosixoxela inganekwane eziwukuthi, ziyazi ukuthi uma khona uma namhlanje sodla ukudla okuhlukile ngale ndlela. Kufila lonke uthando. Ngiyazi khona ubaba nje sizowalka naye ahamba ngifundise, uzongifundisa nje kulwa ngeintuku, uzongifundisa ihawu. Umalume uzongigibelisa emotweni yakhe. Ingane yayikwazi uexperience uthando laba bonke laba bantu. Izo experience uthando la usiswayo eyifundisa ukucula. Izo experience uthando la bhuthayo omdala, ubhuthayo ebhalisa ihomework. Kwakuba mnandi mani. Ingane mayizalwa izalela to that kind of environment, to that kind of love, to that kind of showing passion and compassion. Kodwa manje akusenzeki kanjalo. That is why ubaba wethu umdalo wezulu nomhlaba ethi inzalo ezayo izohlupheka kakhulu, because abantu abasenandaba manje. Abantu base-separated, abantu bahlukene. Omunye uzihlalela nomndeni wakhe, omunye uzihlalela uhlala eGoli, omunye ushiyile ingane. Abasenandaba, ubaba kanendaba ukuthi ingane yami. They do not care. That is why zizele emhlabeni osuwonakele. So abazali baletha abantwana osizini olwehlukahlukene, ngoba izingubo ezidabukile, we all know ukuthi izingubo zirepresenta impilo, because whatever uyigqokayo irepresenta wena. If ugqoka into encane kurepresenta ukuthi nobukhebereshe ngaphakathi. Yes, but if ugqoka into ehloniphekile, isiketi sakhe eside, kurepresenteka inhlonipho. If umama ushuqule ekhanda lakho, kurepresenta ukuthi uyahlonipha futhi umama oshadile. Yes, so whatever igqokayo irepresenta wena, irepresenta impilo yakho. Same as with the uniform. If kuzoma iphoyisa la nonesi la, uzokwazi ubahlukanisa nge-uniform yabo, because impilo yabo abayiphilayo, uphila ukuhlenga abantu, lo uphila ukuthi asize abantu, right? Nge-uniform yamaphoyisa uzobona ukuthi okay, this is the kind of life ayiphilayo. Lo nge-uniform yabahlengikazi, oh, this is the kind of life ayiphilayo. Ngendlela agqoka ngayo, which is a representative of impilo yakhe. I hope people can understand mangisho njalo. So kusizi ngenxa ukuthi I saw izingubo ezidabukile, they were torn. So they were representing impilo yosizi, izingane ezizela yona njengamanje lapha emhlabeni. Because ukugqoka into noma isidabukile, it is a sign noma uphawu lokuthi uyaswela, ayikho enye onayo, ayikho engadabukile, ayikho enye. So ngoba akekho umuntu ongagqoka into edabukile ngoba ethanda, kodwa isuke ingekho into angayenza because aka-afford umuntu ompofu.
So usizi lwandile kakhulu manje emhlabeni ngezindlela ezahlukahlukene. Number 1, usizi lwande ngolwazi oluningi. Njengamanje we live in time whereby on YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, zonke izinhlobo nezindawo, izinkundla zokuxhumana kugcwele abaprofethi, kugcwele abafundisi, kugcwele abashumayeli, kugcwele abantu nje, just normal people. Bonke laba bantu, omunye uzibiza ngokuthi nami ngumprofethi, nami ngumfundisi, nami ngumvangeli, nami ngumshumayeli, nami ngizokwenzela, nami ngibonisiwe, nami kugcwele lonke uhlobo lolwazi olukhona ongalicabanga lapha emhlabeni. But kulo lonke lolu hlobo lolwazi khona nabanamanga phakathi, khona nabanenkohliso phakathi, khona nabangathunyelwanga uJehova. Well, in most cases abaningi basuke bethunyelwa uJehova vele, but bangenzi ngentando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. They use the gift vele, because ukuba in the realm of the spirit, it can happen to anyone because we are spiritual beings angithi. But it depends ukuthi masuku realm ye spirit ulalela muphi umoya. Ngabe ulalela umoya wamanga, ulalela umoya wesitha, noma ulalela umoya wamazangoma wamadlozi, noma ulalela umoya kaNkulunkulu ozokutshela. And waNkulunkulu, people please underline this, owaNkulunkulu uzohlezi uhlukaniseka nayo yonke imoya ekhona lapha emhlabeni ngokuthi uzokutshela into eyodwa, iqiniso. Uzokutshela into eyodwa, tshela ngawe. Ngeke uzolibela ukulutho uthi wozolanda into zakho, uzofuna ukuthi ufuna impilo engcono, ufuna ukuthi cha, uzokutshela iqiniso ukuthi azana noJehova ukuze uthole yonke into. Azana noJehova ukuze uthole ukuphulukisa okuphila okuphakade. Ilona qiniso lelo lidingayo ukuthi udinga uzisebenzela, udinga ukusebenzela umphefumulo wakho because it is your responsibility and wena uzosafarisha ekugcineni. Uzokutshela iqiniso ukuthi lalela yonke into ekhona lapha emhlabeni iyizeleze. Yes, konke kuyigugu, kuyathandeka, kuyabukeka futhi kuyalangazeleleka, but kuyizeleze. Akusoze kwakusiza ngalutho, akusoze kwangenisa embusweni wezulu if engekho uJehova kuzo zonke lezo zinto ezilangazelelayo noyiphilela empilweni yakho. So there are many messages akhona njengamanje. There are people trying, abanye bafuna ama-views, abanye bafuna i-status, abanye bafuna ukuba famous, abanye bafuna ama-subscribers, abanye bafuna what else uYouTube yakhokhelana ngithi, abanye bafuna ukukhokhelwa nje kuphela, abanye bafuna kuthiwa Nkosi yami nayo yasiza, abanye bafuna, they just want that. So usizi lugcwele olwazini oluningi olugcwele lapha emhlabeni, incwadi eziningi. So abezayo njengamanje bazofika basisangana amakhanda, bazofika babe confused ukuthi mama video amangaka ku-YouTube, mama ngizobuka bani, Nkosi yami nalo umprofethi, nalo uminister, nalo umthandazi, nalo mama ngizokwenza njani? Usizi olukhona njengamanje siphila ngaphansi kwalo kulezi zikhathi zokugcina, izingane ezizela lona lapha emhlabeni. Number 2, usizi inhlalo noma isimo senhlalo esesihlukile kakhulu kunaqala, ngoba sonke siyazi ukuthi sisaphila kudala sasibumbene, ingane kube ingane yomphakathi, ihloniphe, ithandeke. But isimo senhlalo sesishintshile manje, ingane sekube ingane yalapha yalesa sibongo, akusabe ingane yomphakathi. Ngisho ungayifica emgaqweni uyibona yenza izinto engekho right, wake wayishaya nje umzali wakhe, uzofika eseyiphenqile impela ikete egcekeni lakho, uzofika impela eseyindlavini, esefika eselwa nawe, esefika eselwa whatever. Akuseyona ingane yomphakathi manje. Isimo senhlalo sesishintshile ngendlela eyisimanga njengamanje. Akusesona lesi uNkulunkulu ayisidalele sona, akusesona lesiyana ekwakumele senze ukuthula kuthina sonke. But isimo senhlalo has changed dramatically ngendlela eyisimanga lapha emhlabeni. So izingane zifikela usizini olunjalo lesimo engasesona lesi sasidalele sona, engasesona lesi uNkulunkulu asihlalele sona, engasesona lesi kumele siphile ngaso. Isimo senhlalo zifikela usizini olunjalo, and zizohlupheka because ingane zaziphila kamnandi kudala. Kwakumnandi nje ukuthunywa umama lapha ngamakhelwane, ujabule nawe, and mase sekuthumile uthumeke ujabule, uthi uyafika lana mhlawumbe sekulungisele ngisho ukudla ngoba kade kuthumele mhlawumbe wakuthuma kude, noma kade umphathisile umama wabantu, uthi uyafika athi ngeke mntanami ngisacela nje, ngiyacela kancane nje, kodwa Nkosi yami ngithengile la eKFC ahlale nawe phansi adle nawe. Phathi njengamanje isimo senhlalo sesishintshile, abantu abasaphathisi, ingane sabaphathisa abantu, azisazuzi lutho, akusekho ngale ndlela umdalo wezulu nomhlaba kade esidalele ngayo.
And ngalo myalezo namhlanje uNkulunkulu ufisa sazi siqonde ukuthi yabo lesizukulwane esizayo njengamanje, because bakhona abakhulele njengamanje, lezo zingane ezizayo zizela okuwesi lapha emhlabeni. Because sekushintshile. Masekushintshile manje kwabezayo, because ayikho into entsha phela ngaphansi komthunzi welanga, kuza okuwesi. Number 3, umhlaba sezizela osizini lomhlaba olungasenazwelo. Ukuthi ingane encane esafaka enabukeni akusho ukuthi umdlwenguli uma esela eseqhutshwele umoya omqhubayo uzoyenza into afuna ukuyenza. Lapho lento Nkosi yami ayazi lutho. So we live in times whereby abantu benza umathanda njengamanje, baphuza phambi kwazi izingane, babheme phambi kwazi izingane, badlwengula izingane zabo. So lengane incane, lengane ina 6 months, ayazi lutho ngomhlaba, ayazi lutho ngocansi, ayazi lutho, isezifakile enabukeni. But ngoba wona usufikile, usumdlwengula, usufikile, usuqhanyelwe, ushone kuyona ingane yabantu. Zilethelwe izingane osizini olukanjalo. Sezifikile izingane osizini onjalo. And ibuhlungu lento ngoba izingane, they do not deserve this. Zizohlupheka kakhulu izingane. Ingane iqala ukudlwengula ina 4 years, ikhule ngakho, alebelethe ubaba, hayi walingi nje wamtshela uma wakho. Iyo vele kuphilwa kanje emhlabeni. Ayidlwengula ingane, aqhubeke nayo. Izibe na 12 years. Edlwengula each and every day. Ingane siyazi ukuthi vele mina ubaba ulala nami, because ayazi ukuthi irongi lento. Ayazi ukuthi ubaba kumele ngaba kangithinti lana. Ayazi ukuthi kumele ngabe ubaba uvula amathanga kanje. Ayikwazi lokho. Usizi. Izingane sizigqokisa izimbatho ezingcolile, zizimbatha okungcolile nokuningekayo. So zizosizini lomhlaba ongena zwelo. Abantu abangena zwelo, abantu abangena ndaba. Kodwa ke mase sesiyitika deep le ndaba noma sengiyichaza deep, kusuke kungebona vele, kusuke kulama entities lawo abasebenzisa emzimbeni yami, kusuke kuleyo moya leyo abayivumelile ukuthi ithathe over bese imenzisa zonke lezi zinto ezamanyala nezinengekayo, especially phambi kwababa ohlala ekhaya ezulwini. Number 4, ziza osizini lomhlaba ongasenalo uthando. Nezingane zifunda lokho ukuthi asikho isidingo sokuveza uthando komunye umuntu. But abankulunkulu, the most important rule ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini asinikeza yona, asibekela yona, it is just one. Umyalelo wothando. Number 1, uthanda uJehova. Number 2, uthanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. But njengamanje asisekho uthando. Usukwazi ungena emzini womuntu uhlale for at least 2 hours bengaku-offerishe ngisho amanzi lawa, letha lona ukudla. Asisekho uthando. Abantu they do not care, ungafa. Because kwakuthiwa yini, kwakuthiwa kudala umuntu ufele emzini, something like that, ukuthi umuntu sengaze afe. Because umuntu oyethi ehlala nje phansi, sukuma hamba umphakela, sukuma hamba menzele isinko, sukuma hamba umlenze amakhekhe ne-drink. But njengamanje abantu sebeyogombela, abasenalo uthando, abasenandaba. Ngisho umbone umuntu ukuthi hayibo, yazi Nkosi yami, uze uyachaza noma exoxa kwinkulumo ukuthi awuyazi Nkosi yami, lo engisukile ekhaya, yazi ngisuke ngadlanga namhlanje ukuthi ngiphuthume nje ngiyona. Kodwa iqhubeke nenkulumo. Uyambona ukuthi ulambile ngempela, but abantu they don't care, they don't want. Bahlangana phi? And the kids that are coming zifikela osizini lomhlaba onjalo ongenalo uthando. And mazifikela kulowo mhlaba lowo, nazo definitely ngeke zibe nalo uthando. Zizoba worse, zizobehave worse. Ukuphana nje kuzoba into, into yakudala leyo, usaphana wena, ngeke akusaphiwa namanje. Ngeke ungapha usikwane bani uhlangana phi? Zifike kusizini olunjalo. Kanti kudala kwakuphilwa kamnandi kanjani? Bephana abantu, babelana. Wazi ukuthi noma ufike emzini womuntu bethengile kade nje mhlawumbe bethenge leyo pizza, uyafika niyahlangana nidla nonke, niyabelana, niyahlephulelana. But manje izingane zomuzi zizothi no yami, ibhega yami, woyibo uhlangana phi? Izoyifihla.
yazi futhi ngoba siphila komunye umhlaba, yazi futhi manje sekwenzeka into ewesi. Umuntu sekwazi ukuthi adle phambi kwakho ekubuka, alibele ekudle ngendaba nje, ekudle ngendaba, adle aze aqede. Akakubuzi nokuthi ulambile, ungakuthanda ukuthi they do not care. Asukume ngampela umuntu ayokwenza ukudla phambi kwakho, arothoza ashisa kushisayo, athosa kuthosayo, ahlale phansi adle right in front of you. People, kanti uthanda into enjani? Umusa into enjani? It shows ngampela ukuthi yazi i-character kaNkulunkulu iyaphela, iyafadabala kubantu. How can you eat uze udle uqede usuthe right in front of a person, right in your yard? Ubhiza umudla ngendaba nje wena. It doesn't make sense bantu kaNkulunkulu. It doesn't make sense. Number 5, usizi lwendlala yesisu. Ngoba ukusweleka kwezinto kuyandiswa kulabo abangakholwayo. Uma ungazani noNkulunkulu, uyohlezi uzama nje wena. Uphila ngegranti yakho enganelisi ekubeni intengo yezinto inyuka ngoba sishiyile sishiyile uJehova nokuphila ngendlela abekade esidale ngayo. Sakhetha okwethu. Now uJehova uzolidedela usizi lwande emhlabeni. Uphilela ngegrant yakhe engane yodwa. It's what, 500, right? Nangu 500 wakho, ingane neyidingo. Wena ugijimela uthi hayi ingane yami iphatha u5 esikoleni. Yes, uyiphathisa u5 rand. 5, 10, 15, 20, 25 rand. Okwenza u200 ngenyanga. Yeah. Sekusele malini, sele u300. Usadinga igrosa. Uthanda izinto. Unezikweletu. Siphelile le mali. Yazi siphelile already. Cause ngalo 300 lo irice nempuphu kuphela. Usafuna ama cornflakes. Usafuna imuesli. Usafuna zonke lezi zinto. Kuzokusiza ngani? Cause sishiyile, cause ngalo 500 ubungihambe uyolanda imbewu. Sakaza spinach lapho, sakaza amakabishi, udle usuthe kuze kwande kuze kuchichime ngendlela esimanga. But ngenxa ukuthi abantu abasakufuni lokho uJehova babadalele kona. And ngo 500 yazi ubungathola ikabishi. Uthole amazambane 10 rand, uthole utamatisi 10 rand, uthole ucarrot wa 10 rand. Okay, so 15 rand manje. 10 rand, 10, 20, 50, ngo 50 rand cabanga usunama veg a 2 weeks. 2 weeks. Just ngo 50 rand. But wena ufunani? Ufuna isinkwa. So 20 rand. Ufuna engaka ufuna isinkwa namhlanje, nakusasa uyothenga ezinye. Nangakusazo uthenga ezinye. So uphelile 100 rand. Because ufuna lezi zinto lezi wena. Angithi. Kanti spinach buzosithenga ngo 10 rand, buzosipheka 2 days. Usipheke nophuthu lakho 2 days. So ngenxa ukuthi abantu bomshila uJehova, izingane zizela usizi lwendlala yesisu, zizolamba. Kuthenga izinto ezibizayo ekhaya. Yes, makuphila inyanga vele kuzogrosa, kuzodliwa madanono, kuzodliwa kamnandi. Yes, angiyilo. Please people, ningangizwe ngazothi ngiyalo. Mina I'm just trying to put the facts in the table. Umuntu akuthathayo angakuthatha kuyeke okwakhe lokho, impilo yakho le. Because abantu sebekhethile manje ukuthi baphila iphi impilo. So I'm just putting the facts in the table, ngitshela iqiniso nje kubali njalo. Bese kuba kuwena. Yes, izophela inyanga nithenge zonke izinto ezemnandi, but izophela namhlanje. Namhlanje, not even tomorrow, izophela namhlanje. Ilambi ngane. Kuthi kushaya nje just after a week isilambile ngane. Besikoleni hawu akukho lutho endlini. Qala phansi wenze njalo umzali, qala phansi ufuna ubuyela back to izikweletu. Lezi futhi. So izingane ziza osizini lwendlala le yesisu. Because abantu abasahlakaniphanga. Yazi kuba mnandi kangakanani kudala kusaphila ngomathanga ngezijingi nani. Awuthi ubuye esikoleni ukudla ngisho kuningi kodwa. Ngisho kuthiwa sithanda leso sijinga siningi sigcwele. We usiyeka wena. Uyafica isigwaqana siyohlala. Siyodliwa 3 days, 4 days. Namanje sakhona. Because kuba kuningi because ikona kudla bekudingeka emzimbeni.
obengabizi futhi. But njengamanje because people have chosen ukuthi bafuna lezi impilo zesicucucu, izipilo zabelungu, izipilo zokudla kumnandi, phela manje lento ayisuthisi. Ufunani? Ufuna ama-noodles? Phela manje lento ayisuthisi. Ufuna spaghetti? Ayisuthisi lento. Because even impupho njengamanje ayisasuthisi kwayo. Zizosiza inonjalo ngosengane. Lwendlala yangampela lesi yaziyo yesisu lokulamba. Number 6, indlala yezwi likaNkulunkulu. Nayo-ke indaba enkulu. Yabo nje besikhathi bantwana bakaNkulunkulu besincipha lapha emhlabeni. Njengoba ubumnyama banda kangaka, njengoba usathane ezibusela kangaka. Nayo-ke indlala ayilethayo lapha emhlabeni yezwi likaNkulunkulu. Sonke siyabona njengamanje ukuthi akusandile imvuselela, ngithi akusandile amatende lapho khona. So uzane nizokwamukela uJesu. Cha, kodwa sekwanda amatende babes njengamanje, sekwanda amatende Black Diamond la umsakazo kukhala ingoma engaka. Kwande leyo and abantu bayalamba, baya ngokuya bayalamba, balambela izwi likaJehova, balambela ukulunga, balambela iqiniso, balambela uthando langampela, balambela uJehova. And indlala yezwi iya ngokuya iyanda. And even the Bible is changing njengamanje. Mawubuka i-version yawo 1959 neya 2020, there are a lot of changes. Balisusa ngampela iqiniso likaNkulunkulu. Balisusa ngampela because even igama elithi uNkulunkulu elithi Jehova alisekho kwi-version ya 2020 eBhayibhelini. Sekukhona uba uMesiya somandla. Yes, ngathi somandla. Laba samfuni uqobo lwakhe ngendlela ayiyo. Bathi sebenendaba naloko abakufunayo. Amaqiniso ngokuya ayaphela emhlabeni. Ukukhonza nokuhlonipha kukaMdali wezulu nomhlaba kuyaphela ngoba abantu sebefuna ukukhonza ngokubatshwa kwezindlebe zabo nje, hayi iqiniso langampela abalidingayo. Umuntu ufuna lokho akufunayo, hayi lokho akudingayo. Fana with a very simple example, indaba yokudla. Abantu bafuna lokho abakufunayo, hayi lokho abakudingayo. Umuntu akhetha ukuthenga ikhekhe kunokuthi athenge. Ufuna lento oyifunayo. Awuyidingi lento. But into oyidingayo ukuthi ukudla kukulaste inyanga yonke. That is what you need. But you do not think you need that. Njengamanje abantu abacabanga ukuthi bamdinga uNkulunkulu, kodwa bafuna ukuthi baye enkonzweni uma bethanda. Bafuna ukulalela lezi ntshumayelo abayithandayo ezizoba mnandi kubona, ezoba imotivation ukuthi vuka uzithathe, vuka wenza ukuthi, vuka usebenze, vuka. Bafuna lokho nje kuphela. Jesu uyakuthanda ukuthanda unjalo, umbuso wezulu ungowabo bonke abantu, ukukholwa kusenhlizweni. Bafuna leyo nto nje kuphela, which is not the truth, which is not what the Lord wants you to have. But uNkulunkulu ufuna uthole yena oyiqiniso, ufuna wazane naye ongumdali wezulu nomhlaba, wenze intando yakhe khona uzothola lokho okudingayo okuwuphulukisa nokuphila okuphakade. But abantu abasekho njalo, bafuna ukubatsha kwezindlebe zabo. So indlala yezwi kaNkulunkulu iyanda-ke lapha emhlabeni because umoya kaNkulunkulu is gonna be drawn. Uzihambe uzuphele lapha emhlabeni. So izingane zizele usizi olukhulu because iqiniso lidingwa ubona wonke umuntu lapha emhlabeni. But if abantu bengalifuni iqiniso, let's say emndenini anikholwa nonke, ingane ezozalwa lapho nazo ngeke zizekholwe. Qhubeka izalwa ngeke. So kuyona yonke into bantwana bakaNkulunkulu engifisa siqonde ukuthi kuyona yonke inkinga hlezi sikhona isixazululo, ngoba umdali wezulu nomhlaba angeke aze asibekele inkinga athi buka nayo inkinga abesethi okay nizoyibonela ukuthi nizela. Cha, ngaba kasithandi phela minjalo, but uzosibekela inkinga bese sibekela ne-solution ukuthi nayo solution. That is why libele iveza kangaka kuba kuhlala ekhayizweni. That is why libele ikhazimulisa kangaka, because ufuna sazi ukuthi he is the only solution ekhona lapha emhlabeni. He is the only sixazululo esingaxazulula zonke izinkinga zethu. He is the only solution esingakwazi ukusolva konke osekusindile, konke osekusithwalise kanzima ngoba yena uyasithanda. Nkosi yami baba uhlala ekhayizweni. And uyasilandelela kona kunjalo, uyasilangazelela khona kunjalo. So asiqapheleni bantwana bakaNkulunkulu ukuthi inzalo ezayo njengamanje izosiza olukhulu.
the next generation will be born to suffer. Isizukulwane esizayo sizohlupheka kakhulu. So isixazululo nje ukuthi ulwazi olungaka emhlabeni, uma inzalo ezayo izolisebenzisa ngendlela, underline, izosebenzisa ngendlela, izimpilo zabo zizoba lula. I want you to understand what I'm trying to portray njengamanje. Ngicela understand ngizama ukuveza njengamanje. Ngizama ukuthi, you know, sonke siyazi ukuthi kudala babephila impilo enzima ngithi. Babewalk ama long distance, behamba isikhathi eside, bewalk long journeys, you know, impilo yabo yayiba nzima, babesafarisha kakhulu ukuze bathole izinto abazidingayo. Babesafarisha kakhulu beyolanda izimpuphu ezindaweni ezikude, babesafarisha kakhulu beyokha amanzi emfuleni. But ngokuhamba kwesikhathi, with the so called development, izinto ezenze zabakhona lapha emhlabeni, zonke izinto sezilula manje. Impilo isikwazi ukuthi ibe easier and easier for people ngezinto abazenzayo, abazikhandayo, abazihlelayo. So ngokulwa kwethu, ngokusebenza kwethu manje usukwazi ukuthi emndenini wakho makade behlupheka, wena ususebenzele ukuthi bangabe besahlupheka kodwa impilo yabo ibe lula. If umzali wakho ugogo wakho ukhule ewalka kakhulu, wena usebenze umzukulu wakhe umthekele imoto, sinayo imoto gogo, awusadingi ke manje ukuthi uwalke uhambe indawo engaka, but ngizokudrivela ngaso sonke isikhathi. You know, ngokusebenza komuntu usebenzela ukuthi kube lula. So engizama ukuveza ukuthi la ekholweni thina bekukuningi ebesingaqondi, especially okhokho bethu. Kuningi kumele sikufunde, bekumele sifunde kakhulu thina, sifunde iBhayibheli siliphethe ngempela. Bekumele sifunde kakhulu ngamabhuku alahlekile angekho leBhayibheli because iBhayibheli aliphelele. So kumele sizile kakhulu, sikhuleke kakhulu, sinxuse kakhulu uNkulunkulu. But thina ke esesikwenzile, sesikwazi ukusummarize zonke izinto, sazilanda ukuthi okay, incwadi yaMateyu usho ukuthi izincwadi zaPawulu zu11, uPawulu ivangeli lakhe lalukuthi, ivangeli laJesu lukuthi, abaprofeti laba abathumela uNkulunkulu, oJoel, oMalaki, oZefaniya, oHagayi, obanibani, bona babelizele injongo ye1 2. So thina we have come to have a collection, we have come to collect all those information. Lonke lo lwazi siqhamuka sesilithula in a video format, sesilithula in a short snippets, short clips, short summaries. Konke manje sekuhlangene, sekungconywana, sekusebenzelene konke kwaba ngokuhle, kwabalula kubona. So if bona bezoba inzalo ezohlakanipha, in as much as ulwazi lusabalele, ulwazi lugcwele, ulwazi luningi lukhona lapha emhlabeni, but ukwanda kwalo nokugcwala kwalo kugcwalela ukuthi bona izimpilo zabo zibe lula. Because njengamanje bona sebezofunda, sebezokwazi ukuthi okay, uNkulunkulu, I need to obey the Lord. Ngidinga umlalela uJehova, ngicela ukuyenza yonke imiyalelo yakhe, ngidinga ukwenza u1 no2 no3. Bona basezokwenza because thina we have suffered, thina sikhule simele sikufunde konke, sizile njalo simnxusa uNkulunkulu. But bona sebezokwazi ukuthi okay, we do not need to fast, but sidinga umlalela uJehova, because ile requirement yaNkulunkulu. Uhlala ekhaya ezulwini, udinga ukuthi alalele. Akafuni ukuthi sizole ubuhlungu, akafuni ukuthi sisafarishe, akafuni ukuthi sihlupheke, but ufuna ukuthi silalele nje kuphela. But thina ngoba sazanga siqondanga, right, thina salalele sonweni, right, thina sazanga okuningi, but ekumele sikwenze thina ukuthi sisondele kuyena. So thina njengoba besinga understand, sesiya understand manje, sesithatha information lesiyibeka la etafuleni, bona sekumele benze njani, bayithathe nje kuphela bayisebenzise. So in as much as bona bayisizukulwane esizozalela ukuthi sisafarishe, esizozalela ukuthi sihlupheke, esizozalela ukuthi sibe lusizi ngezinto eziningi, but when it comes to uNkulunkulu akukho abazoba nosizi ngako, but konke sekuzoba lula kakhulu ngendlela esimanga kubona. Ngobani? Ngoba yonke into ewulwazi seyikhona njengamanje, lonke iqiniso ngoNkulunkulu selikhona njengamanje. So it's like, you know, umjaho lo obizwa ngokuthi i-relay. Sonke siyazi ukuthi lo gijima eqala, if egijime kakhulu uzokwenza ukuthi kube lula for lo wesibili, nalo wesithathu, nalo wesine, nalo wesihlanu.
So okhokho bethu babengazi lutho, babengazi ukuthi kumele bafunde, babengazi ukuthi kumele bafunde iBhayibheli, babengazi ukuthi kumele benze intando kaNkulunkulu. But njengoba thina sesikwazi sesifunda, sifundela ukuthi sibeke ulwazi lube easier for abazayo ukuthi baqonde ba-understand ukuthi okay, thina into ekumele siyenze ukuthi sifunde izwi kaNkulunkulu, into ekumele siyenze ukuthi sikhuleke njalo, into ekumele siyenze ukuthi senze one or two, it's gonna be so much easier for them. I hope someone can understand me mangisho kanjalo ukuthi bona in as much as bezela usizo olukhulu, but the only thing engabasindisa, engabasiza ukuthi babuyele back to square one, ukuthi babuyele endalweni kaNkulunkulu, babuyele ekwenzeni intando kaNkulunkulu. Because uNkulunkulu ekusidaleni kwakhe wasidala ngenjongo, wasidala ngothando, wasidalela, wasitshela, because uNkulunkulu ezwini lakho siyalezile ukuthi sigqoke kanjani, right? Wasiyaleza ukuthi sidle ini, wasiyaleza ukuthi sikhulume kanjani, siphile kanjani. So abezayo, if bezofuna ukuphila impilo ehlukile, bezofuna ukulibalekela lolu sizi olukhona ogcwele lapha emhlabeni, into ekumele bayenze bona ukuthi babuyele kuJehova. Into ekumele bayenze bona ukuthi bangabasaphila lezi impilo lezi abazalelwe kuzona. Kodwa into ekumele bayenze ukuthi bafunde ukuthi uNkulunkulu komba uthi asidleni, badle kanjalo. uNkulunkulu uthi asigqoke kanjani, bagqoke kanjalo. uNkulunkulu uthi asiphile kanjani, baphile kanjalo. That's it. Yona into ekumele bayenze leyo kuphela. uNkulunkulu uthi ufuna ukukhonza kanjani, bakhonze kanjalo. Because yonke into isibekiwe manje. Into ekumele bayenze nje bona ukuthi ba-implement, ba-apply lokho. So in as much as in that dream, izingane ezazozala zizozalela ukuthi zembathe ukungcola kwezinye izingane. But the solution ukuthi in as much as zizoba zingbathile lokho ngcola, zisangabuyela emuva zifunde kabanzi ukuthi thina sizalelweni lana, why silana, sizokwenzani lana, khona zizokwazi ukuzisindisa ziziphulukise. Otherwise if zizofika zibe confused nazo njengabazali bazo, zibe confused nazo njengabonke abantu, zenze kubi njengabo bonke abantu abenze kubi, zizoba worse, zizolahleka kakhulu, zizongayenzi intando kaNkulunkulu worse kakhulu kunaqala. But ngoba umdalo wezulu nomhlaba uNkulunkulu onothando, osithandayo ukuthi siphulukise, osithandayo ukuthi sisizakale, osithandayo ukuthi senze intando yakhe, osithandayo ukuthi sihlale ebukhoneni bakhe, osithandayo ukuthi silazi ulwazi ngaye, othandayo ukuthi silazi iqiniso ngaye, bese siyaliphila. That is why wadlulisa lamazwi. So asesivala nje lo myalezo wanamhlanje uJehova uthanda ukuthi sibe nawo. Into elula for everyone njengamanje ukuthi since ulwazi have been collected from the Bible, those books, what they need to do is just take and do, take and do, take and do. Balithathe nje lolu lwazi balwenze, balithathe lolu lwazi balwenze. That's it, that is all. Ilokho nje kusebahlalele njengamanje. Otherwise bazohlalela usizi, bazohlalela inhlupheko enkulu ewesi. So njengoba uNkulunkulu sesibonisile ukuthi bona olwabo usizi luzoba wesi kunalo lwethu esiliphilayo njengamanje, luzoba wesi kunalo hlupheko esihluphekayo njengamanje, nayi solution yabo phela. Ngoba uNkulunkulu uyayibonisa inkinga ngithi abeselethe isixazululo. So seyibonisile inkinga ngoba wethu ehlala ekhaya izulu ukuthi hayibo lezo ingane zizohlupheka kakhulu, yabo njengoba niphuza nje niphuza phambi kwazo zizophuza kakhulu zona, yabo njengoba nibhema phambi kwazo zizobhema kakhulu zona, njengoba ufeka phambi kwengane yakho ufaka abantu besilisa ababili endlini, yona izofaka aba-5, izokwenza nje wesi njenga, izokwenza wesi kunawe. Njengoba ikubona ubhema idosha nayo izobhema exactly, yona mhlawumbe izofuna ukulibhema nangamadlebe, kwazi ba uzofuna ukufaka nala emehlweni, ufuna ukubona ukwenzakalana, amehlo amazoshintsha abe brown yini. But the solution kuzingane ezizayo, isolution yokwazana noNkulunkulu. Ngoba wena uhlulekile ukumazi uNkulunkulu, angithi uhlulekile ukufunda ngaye wena, uhlulekile ukuphulukisa impilo yakho, uhlulekile ukuyisiza. Rather ingane zayo ke iholele endleleni yokulunga, iholele eqinisweni. Ungayitotosi ingane zenu. Ingane zenu ayiqhutshwe ziswe enkonzweni, ayiqhutshwe ziswe eqinisweni. Ungathi ngoba nakuvele wena uhlulekile uzothi ingane yakhe ihlulekile, ingabi nomona futhi. Because abantu abaningi kuyenzeka abe nomona ngengane yakho. Imagine ube nomona ngengane yakho, uthi ha ngoba nami ngihlulekile, naye uzoyibonela. Usuke unomona uma ufundisa ingane yakho into wrong. Usuke unomona ngayo uma uyifundisa isancane ukuthi vele kuyaphuza, noma uthanda ukuphuza nawe uma somdala uzophuza. Usuke unomona, usuke ungayithandi futhi leyo ngane.
But uma uyithanda ingane yakho uzokwenza sure ukuthi awuyenzi lento phambi kwayo because uyazi ukuthi izoyifunda vele lento uma uyenza phambi kwayo. Uyazi ukuthi guarantee for sure ingane na 5 years uthuka inhlamba phambi kwayo. Le ngane isabhizi isa-downloada yonke into ekhona lapha emhlabeni, isafaka yonke into, isastorisha kwi-system yayo, isastorisha kwi-memory card yayo. So if wena uzothuka inhlamba ngaso sonke isikhathi phambi kwayo, uzohleba phambi kwayo ingane, izostorisha yonke le nto, izofunda yazi ukuthi ku-right ukuhleba, izofunda yazi ukuthi ku-right uxhafuza inhlamba, ithuke imemeza abantu. Usungenandaba, usungayifuni ingane yakho if uzoyifundisa izinto ezikanjalo, usukunomona ngayo. Uthi ngoba nami ngiyayithuka vele nayo ngiyayithuka, so what? Usukunomona. Bathi fundisa ingane yakho, ithi incwadi zika-22 verses, khulisa umntwana ngendlela yobuye yakhe, kuthi noma esekhulile angasuki kuyo. Do whatever uyenzayo wrong wena ngoba uyathanda, but ingane yakho ungayenzeli phansi, ungayidiceleli phansi, uyifundise into wrong just because nawe wenza into wrong. So bantu baNkulunkulu, the next generation will be born to suffer. Isizukulwane esizayo sizohlupheka, sizoba nosizi kakhulu kunaqala. But wena wedwa ungakwazi ukuthi usindise umntwana wakho ngokuthi umholele ezindleleni zokulunga, because yena akazi lutho, yena ucwebile, yena akazi ukuthi kumele agqokeni, akazi ukuthi kumele ambatheni, but wena ukwazi ukumbathisa lezo zimpahla. Uma ufuna ukumbathisa usize umntwana wakho, uzombathisa, uzombatha vele. Kodwa uma ufuna ukumbathisa izingubo ezihlelekile, izingubo ezicwebile, it is up to you futhi ukuthi umbathise, because uyalazi iqiniso ukuthi litholakala kuphi. Uyazi ukuthi uJesu kulinde kangakanani, uyazi ukuthi umoya kaNkulunkulu ukulangazela kangakanani, uyazi ukuthi you have to go to church, uyazi ukuthi kumele ufunde iBhayibheli lakho, uyazi ukuthi kumele ufunde ukhuleke uzile, kodwa ukwenzi lokho. Fundisa umntwana wakho-ke, mhlawumbe they can do better yena, engakwenza yena. Ungamncishi ulwazi onjalo. iBhayibheli likhona kodwa libhizi lidliwa iy'ntuli lapha ekhaya. Ungamncishi umntwana wakho ulwazi onjalo, please. And siyazi ukuthi lesikhathi esiphila kusona siyawudinga kakhulu umoya kaNkulunkulu ukuthi usisize izintweni zonke. Siyamdinga umoya kaNkulunkulu ukuthi usiluleke. Siyawudinga umoya kaNkulunkulu ukuthi usisindise, usihlenge, usifundise konke. And umoya kaNkulunkulu iwona kuphela okwazi ukuholela olwazini olufanele. Because uwona okwazi ukuvela ukuphopha phisa nje uthi uyangena ku-YouTube, awunayo le video, awunanga usibani, ebese kube uwona okutshelayo ukuthi klikha la, ukuhole nje ukuthi ufunde la, because uwona wazi ukuthi udingani ngengaphakathi lakho, uwona wazi ukuthi ulambeleni, ulambele kangakanani futhi lokho kulambele. So lo moya kaNkulunkulu okuholayo iwona esiwudingayo ngaso sonke isikhathi, iwona futhi uzodingwa ilabantwana abezayo manje, ngoba ziningi izinto ezikhona lapha emhlabeni, but only umoya kaNkulunkulu can lead to the right path. And we need lo moya so that sizokwazi ukuthi sisurvive kulesi sikhathi sobunzima esiphila kusona njengamanje. Ngoba ukwazana noJehova indlela yokuphila. I repeat, ukwazana noJehova uNkulunkulu uzoyibhala in caps, indlela yokuphila, not ukukholwa, cha, kodwa ukwazi ekumele ukwenze ngokuba kusizakala wena ekugcineni. It is knowing and understanding ukuthi mangazane noNkulunkulu uzongisiza. Because uNkulunkulu ufana nobaba ohlala ekhaya ezulwini. If mhlawumbe uyaleza umntwana wakho ukuthi washa amasokisi akho njengoba ubuya esikoleni, akadingi ukukholela ukuthi lamasokisi kumele ngowashe ngempela, noma kumele ngawashe. Cha, kumele aphile ukuthi apply ngaso sonke isikhathi ukuthi njalo uma ubuya esikoleni awashe amasokisi, njalo uma ubuya esikoleni awashe amasokisi, because uzowadinga nangakusasa, awadinga nangalula suku, awadinge nangalula suku. So kadinga ukuthi akholwe, but udinga ukuthi akuphile lokho. So ukwazana noNkulunkulu iyona into esiyidingayo khona sizophila. Sidinga ukumazi ongcwele, sidinga umazi odalile konke, sidinga ukumazi umdali wezulu nomhlaba. Khona izosisiza because only umoya wakhe can help us throughout each and everything ekhona lapha emhlabeni, because kugcwele amanga njengamanje, kugcwele inkohlisi lapha emhlabeni, but only umoya wakhe, I repeat, only umoya wakhe can help you. Only umoya wakhe ngakuphulukisa, only umoya wakhe engakulidela ku-information e-right ezoba usizo kuwena, ezophulukisa wena, ezohambisa iqondise wena endleleni uzofinyelela ekuphileni okuphakade. And enye into uNkulunkulu abetha ngi-ede in this video ukuthi abazali abalindele ukuthi njengoba beziphethe kanje, isizukulwane esizayo sizoba worse kakhulu
ngoba sizogqoka insila yezenzo zabo. #izikhathi zokugcina. So bantwana bakaNkulunkulu, do not think ukuthi whatever uyenza phambi komntwana wakho yena uzowenza okuhlukile. Ngeke. Uzowenza exactly ngendlela owenza ngayo. Uzobehave exactly ngendlela obehave ngayo. And worse. And ngaphezulu. So ubula nobuthakathaka bengqondo benhliziyo yakho abungakwenzi ucabanga ukuthi mhlawumbe umntwana wakho will behave better. Ngani? Ngomlingo thizeni. You are the one responsible for umntwana wakho. You are the one responsible for that generation, for that bear of umntwana omlethayo lapha emhlabeni. That was why I was so worried in that dream. Ukuthi lo letha ingane lapha emhlabeni, uyilethele emhlabeni onjani? Lo letha abantwana lapha emhlabeni bazonakekela ubani? Because ngibuka ukuthi indlela abantu abangasenandaba nayo. Ngibuka indlela umthando ongasekho ngayo. Ngibuka indlela usizo lwande ngayo. Ngibuka indlela ulwazi lwande ngayo. Ngibuka indlela abantu abangenandaba ngayo ukuthi bafune ulwazi olufanelekile. Ngibuka indlela abantu abangasafundisi ngayo. Ngibuka indlela idiscipline ingasekho ngayo. Ngibuka indlela inhlonipho ingasekho ngayo. Ngibuka indlela yokusaba umuntu omdala ingasekho ngayo. Ngibuka zonke lezi zinto. And number 2, the more ungamfundisa umntwana wakho wena, umhlaba uzokufundisela wona. Yabo ingaphandle esikoleni uzofunda something. Kubangani uzofunda something. Komakhelwane uzofunda something. Kwi-TV uzofunda something. So if you do not teach anything to your children, you do not teach any respects, awufundisi discipline, awufundisi kuthobeka, awufundisi kuhlonipha, awufundisi kulalela, you teach nothing. I promise you. Ingaphandle lizomfundisa. And if wena uzofundisa izinto ezirong, you are teaching your child to behave ngendlela ebhedayo. Unomona futhi ngengane yakho. And I promise you, izokumangaza masindala. Ayizoba ile nto obucabanga ukuthi izobe iyona. Yes, umqambile Nkosi yami umntana wakho ukuthi umpilo enhle, uzosilethela impilo enhle lapha ekhaya, uzosilethela ukuthula. Because bufisa wena ukuthi kube kanjalo. Waze wamqhamba nakanjalo ukuthi uzoletha ithemba kuleli khaya. But mawuzobehave ngendlela engezomenza lethi ithemba, angeke azaletha ithemba. Mongezomgqugquzela ukuthi afunde, angeke azayishintsha impilo yalapha ekhaya. Angeke azashintsha isimo salapha ekhaya. Angeke azayishintsha inhlalo yalapha ekhaya. Angeke azashintsha indlela enidla ngayo, eniphila ngayo. Angeke azashintsha usizo yalapha ekhaya because awuzoku-implementa lokho kuyena ukuthi umgqugquzele ukuthi hayibo, funda mntana wami khona uzoshintshela impilo lapha ekhaya. Funda mntana wami khona uzoletha impilo engcono lapha ekhaya because mina ngikufisela okuhle. Because abazali banomona njengamanje. Banomona ngezingane zabo. Awufuni ingane yakho ihlakaniphe wena. Awufuni ingane yakho ithuthuke wena. Awufuni ingane yakho ibe ngcono kunawe wena. Ufuna ibe worse kunawe, ufuna iphuze nawe njengawe. And abanye sebenzisa imanga nje manje aphuze umuntu kanye naye ingane yakhe ena-10. Anikeze nawe, awufuna ukutesta, awufuna ukuzwa Nkosi yami uzwise nje kancane. Amanyala. And enye into abantu abayenza futhi einganeni ebuhlungu, bayazithethisa izingane, bayazimemeza. Yazi ngokwenza njalo ingane yakho uyahlukumeza ngaphakathi ungaboni wena unganakile. Because all the time you're shouting at a child, all the time you're calling them all these names. All the time when ingane yakho uyibiza ngamagama amabi abuhlungu, ayilimazayo futhi ngengaphakathi lawo. Uyahlukumeza ingane yakho ungaboni unganakile. Hayi wena silima, awuyisilima. Hayi. Ingane yakho izohleze istorisha le nto leyo. And nothisha uma ufika washa the same words esikoleni izokhumbula ukuthi kumbe nasekhaya umawushilo. Kumbe nangalela langa washo lo yabhuda emgaqweni ngenkathi ngimshayise ngephutha. Kumbe nangolosuku and izokhula inaleyo mentality ukuthi vele mina ngisilima. Vele mina ngo1 no 2 no 3, vele mina ngokuthi. Izoba yini leyo ngane kusasa? Izokhula kanjani? Izohlakanipha yini? Ngeke. Because isigaya ukuthi vele mina ngisilima, vele mina ngisilima. So bantwana bakaNkulunkulu, please.
sizohlupheka if umhlaba ukanjena. Bathi ungabagqokisi, asikeni ukugqokisa iy'ngane izingubo ezinje ezingcolile, sigqokise iy'ngane usizi, ziza kulona vele but asingakuvumeli lokho. But asizame ukubasiza ngendlela esingabasiza ngayo. Kodwa unfortunately manje siphila esikhathini la khona bona bangasafuni, because ngabo sebeholwa imimoya strange man, imimoya esingena ey'nganeni zincane, which is very unfortunate. But nje lowo myalezo uJehova athanda ukuthi sibe nayo, ukuthi the solution nje ukuthi abantwana babuyiselwe kuJehova, bazane noNkulunkulu, so that bezothola umoya kaNkulunkulu, bezokwazi okumele bakwenze. Ngoba uma bekwazi izimpilo zabo zizoba simple, zizoba lula ngezifana nakuqala, ngey'fana nakudala. But bona bazokwenza kangcono, bazokwenza kahle futhi kakhulu kunathi sonke. So nje lowo myalezo omfishane ukuthi isizukulwane esilandelayo sizohlupheka kakhulu, kodwa sizohlupheka uma singenayo uJehova, sizohlupheka uma singazani nomdali wezwe nomhlaba. But uma sazana naye angeke sahlupheka, kodwa sizobusa, kodwa sizophila, kodwa sizohlala isikhathi eside. Nkosi nje ibe nani, inisize kakhulu, iniphulukise, inihlenge, niqonde amazwi kaNkulunkulu, nisizakale. Maye izizukulwane ezizayo, maye ningakhohlwa-ke uJehova uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Inkosi nje ibe nani, inkosi inibusise kakhulu, nidlulise lamazwi imiyalezo khona ezofinyelela nakwabaningi, basizakale, baphulukise, ebese batholana noJehova. Because iloko nje engifisa Nkosi ukuthi abantu babe nakho, ngilokho engifisa ukuthi abantu bakwazi, bazane noJehova, not mina, because ngeke basize ngalutho ukwazi mina, ngeke basize ngalutho ukubuka mina. I'm just igumbi nje lamoya kaNkulunkulu ukuthi kudlulise amazwi iqiniso sekhaya ezulwini, afisa ukuthi abantu basizakale ngawo. So asathatheni lamazwi lawa, siwathathe, siwasebenzise, siwadlulisele nakwabanye nabo bawasebenzise, khona bezosizakala. And iyona ndlela yokuveza uthando leyo. Jehova nje abe nani, anibusise kakhulu, Nkosi ibe nani. Amen.